ngibonge inkokheli zonke ngeke ngishone phansi ngiqale phansi ngamunye ngoba sesibizwe sabizwa ngibonge ithina sonke nje sila ngobuningi bethu ukuthi sikwazile ukuba sibe khona namhlanje kulomdlalo obumuhle kakhulu namhlanje. Mina ngibadlule bonke ngishaye 3. Angibonge inhle lento eyenzekile. Ngijabulile ukuthi abaphathi bethu lapho bekhuluma abaxuba nalensizwe binikezwe ukuthi ayisiphathe. Sengikhohlwe ukuthi abantu abanjengani ukuthi babe bezothiwa yini umuntu uzobe esiphethe lokuzana sonke isikhathi usoliqala izobe sekuthiwa inkonzo program director. Yes. Kodwa ngizwile ukuthi wey babo sekufikile. Angibonge kakhulu le party yethu umkhondo wesizwe party is the youngest wonke lapha eSouth Africa, kodwa yona futhi ayingqwele sasuwine saqeda sathi nya baba nomono igebengu amasela antshontsha amavoti ethu namanje sabalandela impela bachitha isikhathi ngoba bafuni ukuthi lithethwe icala ngoba lizobalahla. Bazama ukubambezela nje beshona ngapha nangapha. Akubuzwa-ke uma kuphela iminyaka le emithathu esele ukuthi yithi forever. Ukutshela ungayibuzanga. Ngani ngoba umkhondo wesizwe. Umkhondo wesizwe akuyona into encane. Akuyona igama lenhlangano efana nalezi ezinye eyithandwa abantu kakhulu. Onke amagama lawa ngathisho. Le ithi uyabona le iyakhuluma. Uma ngithe umkhondo wesizwe hlazimula ikhamba. Ubona base kufike nabadala ke mayisebenathi. Umnandi ukuhlala sihlangana njengoba sihlangene nje. Singabe abantu esibonana nje noma ngoba mhlawumbe kukhona lapho siyovota khona whatever. Sihlale nje kanje sijabule kube mnandi kube nje. Sazane. Sithembane. Siqoqe nabanye abantu abangakafiki beze bazi ukuthi kumnandi la uyabuzwa. Sihamba nabadala uma uyisigebengu uyobonakala ngokusheshsha nje usubimba uma uthi uyahamba bathi abanye beyale wena ubuyale uzuwe phansi uvuke phansi usubiza izinto eziningi esingazazi ukuthi uyithathaphi. Umnandi kuba umkhondo wesizwe party. Yabona abantu base-South Africa sesithathile sashintsha konke. Intshenda impela bayongibonga forever ukuthi waba khona inhlangano umkhondo wesizwe yabantu bakithi abamnyama eyasiza ukuthi kuphelele inkululeko. Saphila yonke into yethu yaba into yethu. Kuyenzeka kube khona abangaqesheshi ukuyibona indlela vele ke
abantu ngesinye isikhathi ababoni ngokufanayo. Thina nje kufanele basilunge, sibafundise, sazi ukuthi yithi abanikazi bezwe, asikubangi namuntu, sifuna nje into yethu kuphela iphelele, sizenzele konke esikuthandayo. Lo mdlalo ke sibe nawo namhlanje usungulwe insizwa ezibizwa ngokuthi negama selikhohle kuthiwa do or die. Do or die. Lezi insizwa insizwa iqotho siqotho insizwa ifana kwethiwa ngesikhathi amadoda afana nentshebe kuphela abangena ntshebe ke kubenzima ukuthi uzobathi insizwa lezi insizwa ezinomlando omude ngenkathi kusekudala abantu bengafana abanamhlanje abahlakaniphile emayikwabo zakhetha ukumukela isimemezelo esanikezwa abaholi bombutho wethu ANC ngemva kokuba i-ANC ngoba yayi nabaholi nabalandeli abakhaliphile abahloniphayo abelungu babona ukuthi indlela eyenza ngayo bazophuceka umbuso wabo abanawo base bevala umlomo ngamanye amagama bashaya umthetho owathi ANC ayisavunyelwe ukuthi ibe khona ikhulume ithini oyotholakala nje ANC uzoboshwa. Lokho kwenza ukuthi abaholi bahlale phansi bathi uma kunje sizokwenza njani ngoba njengoba kade senza konke nje sitshena abantu ukuthi kunjani njalo sesivaliwe manje sizokwenza kanjani. Kwakhona inkulumo enkulu kabi yabantu ngalo nkathi sasiyintsha thina sibancane singathukuthele sifa sifuna inkululeko manje. Angithi ukujula kwethu ngokucabanga kwakusekufishane kodwa thina sicabanga ukuthi hey ngobona umuntu emdala sihamba kancane bona useyisilimo ngoba usagijima kakhulu sathi hey ayilwe kulindweni manje asazi ukuphatha nje isibhamu esisodwa ngalokhathi kodwa zakulewa abaholi bayithulela nje bahlala phansi bexoxa ukuthi sizokwenza njani uma kunje. Bathi impela into abayenza kuphela bamemezela ukuthi ANC ayizukuvuma ukuthi ivale umlomo kodwa izo-operator ngaphansi komhlaba underground. Sizolwa ngeke sishintshe ukuthi sibe enye into. Isizathu salokho ukuthi sase sifundile kwabanye abafowethu asakhelene nabo abakumbutho babethole ukuba nayo kuthiwa nodlozi ukuthi bayibona bafune nabo kulwa bayoqamba iphathi yabo ngale komfula. Abelungu ababelapho abantu bayaganga labo babhene iphathi yabo bashintsha bafake elinye igama baqhubeka baphinde futhi bababhena nakulesibili. Lokho kwaba isifundo-ke kithina lapha eSouth Africa ngoba sathi uShabadala
asikho isidingo sokuthi lokubhekubhekwe ANC nje sesofuna elinye igama lo. Ngoba bazokwenza lokho abakwenze eRhodesia. Thina soshona phansi komhlaba. Sizosebenza kodwa sesicashile. Kwakhulunywa ke ndawo zonke ukuthi sizokwenza njani uma kunje. Ngoba phela nakho abelungu sebethe nangu umthetho awunalo ilungelo lokuba uANC uzoboshwa. Ukhona insizwa ezimbili-ke ezingasekho manje kodwa zabona lokho ezayihlakaniphe kakhulu, ubaba uSisulu nobaba uMandela ababe insizwa zajoyina sencane ziku-Youth League. Okwathi amabhunu uma ethi aqedile ngathi uma ngoba kade kungamangisi ebona iphethe uhulumeni, amabhunu-ke ayisethatha isinqumo sokuthi abazale kakhulu bandise ivoti labo nangempela bawini. Kodwa kwakumphonyaka lo banokukhumbula 48 awuzona ngiyabona ibhunela lohola amabhunu ngalonkathi sengathi kwakungela selokuzeni greater sazi kahle lathi selikhuluma libonga ukuthi bawinile lababuza umbuzo ukuthi limi kanje lathi ngimpheke kwane isho ngesibhunu nangisazi ngesibhunu kubani usazi kahle bona ya vast and awuzwa ngeke ngimiphi la amabhunu ayekhona ehleli kanje athi hayi umphezu kwento umphezu kwelokhuzana athi no bahluleka kwi-answer question wayesebatshela ukuthi la ngimphezu kwekhanda likaGafana washo njalo ejabulela ukuthi bawinile. Wathi kusukela manje lento yamangisi emithetho ethambile akusayingeni so shaya imithetho serious so bafaka ekhoneni uShiphu uyabelandela lo ubusho ukuthi nono 1949 i-Youth League youth baba balele i-Youth League yayikhona ngaleso sikhathi yayizoba ne-conference yayo decide ukuthi kuleya nkonfa ifuna ukuphendula leli bhunu elithe sibazodlala ngathi ngoba bathi ngeke kwenzeke lokho. Base bebhala umqulwana okhuluma ngokuthi uma laba amabhunu esiphethe kanje thina sizokwenza konke sinako, sizoprotesta, zovimba, sizokwenza konke nje siqhubekele phambili. Boze bathi shu sifuna thina izwe lethu njengoba linje kusho intsha yasithi uyothi masihluleke kukho konke lokho right often ngoba sithathe ikhali silwe izwe lethu. Ngalonyaka obukade ngikhuluma abathatha isinqumo ngayo yonke into esiyenzayo uma sisazi ukuthi senzani ithintana nenye ayikho nje evele iqhamuka ngoba
ngoba babeyingane beyintsha ye-ANC. Kwaseke kufanele ukuthi bathathe le document abasebenzile bayoyinikezela ku-motherboard. Niyezwa nje? Ayikho into abayenza bathi ngoba sesenze nje ithile manje sesizoyenza lento kuzobe sekugcineni. No. Babazi ukuthi bayizingane zika-motherboard. Kodwa inhlakanipho yabo mabayizame nabo ukuthi bayise lapha kuyothi naphi sikucabangayo sebeyozukuthi abadala bathini bakuzoba khona inkonzo ye-ANC elandelayo sebebanikile i-document eyadini sibizwa ngokuthi ekuthiwa inkosi yami leyo document walikhumbula sorry? Program of action. Thank you. Kusho ukuthi bathatha isinqumo sokuthi kusukela manje sizolwa uma kufiwa kufiwa. Ngeke sidelelwe amabhuku njengoba ayibadelelile edelela ngendlela. I-ANC yayemukela ngezandla zombili yabancoma ukuthi hayi yebo injani. Yabo ayisho ukuthi intsha kuzoba into yethu. Yayinikeza motherboard. I'm emphasizing for the youth lalele kahle. Ile yaletha umcabango ojulile youth. Owathi uma ufika kwabadala bathi awu uyabona kufanele ukuthi uma umfana ufika uphethe inyamazana ekhehlele behlele likhumbulela inyama lingena dawu tamntana wazongenza umuntu kwenziwa njalo bafana namantombazane ngoba siyeza isikhathi sokuthi uma usuku motherboard ube motherboard siwenza izinto ke ukwayo lapha uyafunda uyabona kwenza amaphutha uwavume phela into efunde kakhulu manje noma yenza mistake nje bakutshela ukugugile lokho akwazi lutho nithina sithi but it is important ukuyibuka lento sibuke bese siyakwazi ukusiza abanye ngoba ngemva kwalokho i-ANC yashintsha yenza ukuhlasela ongazange ukubone lokhu ke ababekushilo ukuthi bazokwenza yabashisa ngokuthi inkululeko iyafuneka manje not kusasa. Ngemva kwalokho sekwenzeke konke sekuthiwa i-ANC yavalwa kumlomo manje ayisezi ukwenza lutho. Abantu abadala abaholi bathi ngeke senze ukwenziwa abanye abantu ukuthi sithi sokwenza enye inhlangano solwa ngale kuze kusegcineni kodwa izongena phansi komhlaba. Ngemva kwalokho njengoba kwenzeka lokho abaholi bangaleyo nkatha bahlele phansi ukuthi sokwenza njani makunje. Kwasuka lamakhehla amabili abaye kwi-youth yezwa njalo youth sebekhulile manje ababe kwi-youth utata uSisulu notata Mandela bebo babili bakhumbula ukuthi yithe sakha le document esayakha ithi ekugcineni uma sekufike ekugcineni amabhunu enza lento ayenzayo
ofanele ukuthi sithathe ikhali sibe but isinqumo sethu esasithatha leso. It is a very important decision that was taken at a particular point to change indlela esasizolo ngayo for the first time from peaceful to real war. Lezi insizwa zombili zathi mayixoxa but angisho futhi ukuthi phakathi kwazo zombili wayesenior ubani konje so ba ayibonke othango laba nababa recruitwa uye by the way into the organization. Ngiyakhumbula ngoba uMathi uthethana ukuhlekisa ukuthi ngamzuka eqala ufike eGoli esukela emakhaya wamangale bona uSulu ebhala ngomshini le mshini yaqala iqoqo emanga ukuthi ubhala kanjani uthinta la kuphume ngale ephumela le makhaya. Into ebalulekile ukuthi uma sithi silwela inkululeko ukubuyisa izwe lethu forever ngoba lapho nje hafu ufanele ukuthi sizinekezele sazi ukuthi into serious la kwento encane into serious abangekho serious ubabona ngokukhasha khona umnyaka lesimthatha sithi simenza umuntu bavubulwa bamangenyanga kade sihlezi naye sikhuluma ngokuthi siwanciphisa kanjani lama-political parties amaningi ngoba yiwo la wenza ukuthi singakwazi ukuthola i-majority ngoba belungu basihlakaza. Awe khuluma phela uzokuthi wasishaya isingisi lomfu mayikhuluma ngalokho wayeseganga asidlalile noma ngabe sikwazi sikuthemba sikuthanda mawubheda sikubeka endaweni yakho asingasikazi ukudlala imbimbi akudlala ibhola uma sesithi endoda wahlala umuntu sesizobona hambe ngikhuluma nabona amakhosi abona bezitha nabanye ukuthi ayifuneki yini inhlangano nabo ngizeshintsha angithi wayezobugebengu sokuxoxa ngelinye ilanga namhlanje ehamba nje kanti enza izinto zonke ezilongo ehamba ekhohlisa abantu kodwa ngimtshela ngasho futhi ngoba lisukela ekhaya hamba batshela ukuthi manje akakwazi ukuphatha usephatha bona laba abangekho abantu izolo enye ingane ingixoxela ukuthi laba babethathwa umoya bethi bahamba nalensizwa babuye ngesidumo bathi ingane babuyele ekhaya ngithi nenze kahle ngoba kufuneki uma ukhonkotha into lapha ngeke ibize negama nawe usufuna ukuphendula uyenzelani ukuyayikhonkotela nje Nkosi yami wena hamba nje uye lapho yakhona. Ngisho ukuthi abafuneka abantu abanjalo ngoba uma singabantu abamnyama sihlushwa babambezela inkululeko yethu bayibambezela literally uyabona ke uma lamakhehlo amabili ekhuluma ethi no, the time has come for us to fight. Bayayisabela bavala umbutho wethu sithe ufuna inkululeko ngokuthula bona benza into abayithandayo. Isikhathi esifikile lesi bakhuluma bobabili kuleya last point of the document lokuthi will have to take up
base bevumelana ukuthi emhlanganweni yasihlangana underground ANC bafuna ukukhuluma ukuthi isikhathi sifikile asideclare ishimpi manje bafike bayisho lento kanzima bebatshela ukuthi isikhathi sifikile ayikho le ngaleyo nkathi thina sasibasha singekho kulento sibiza thina lento enkulu esiphethe high command high command laleyo nkathi siyasebenza sila eThekwini singathukuthele sifu ukuthi abaholi amagwala yini bethule nje athule nje kwenzeka sabona ukuthi abenzi lutho sahlangana sintsha ilalele nje sintsha ukuthi ngoba bayesaba ukhona abafundile lapha phakathi kwethu bethi no khuluma ngelokhuzana yaseChina yalwa kanjani eAfrika yaduma kakhulu ngase-East konje kwakuliphi lelizwe Mauma safunda ukuthi basebenza kanjani khona into babezisho angithi asikaze sesilwe ukuthi lapha eThekwini khona lapha eThekwini eMtateni lapho kuphuma khona ulwandle kwakunesikebhe esincane nje sisishona ngalowo mbulungulo ebese kuthi makuyi-weekend sithathekile siya kwi-public siya elokuzeni ukodla nje sihlala phansi siyabona nje kanti siyohlala phansi siyaphuma ukuthi siqala kanjani into ngoba abaholi bayesaba bamagwala ithike nabo intsha fike sihlale ngalesi sishaya sibuye lapha sisibahle nje singathi asenza ngalutho eduze kwale ndawo enopetrol ngale mawukhuphuke yale kwakungekho umzi lapha sihambe makusemini siyohlala olwandle sibheke olwandle sishaya indawo siyeqala impi manje siyoqala kanjani sathi ngoba lapha eThekwini phakathi kuka-West Street no-Smith Street abelungu bodwa bezadulu lapho kuyalokhuzana ngapha khona bomdaba sathatha isinqumo ukuthi sothenga ucelemba sizoba ngenxa kumgqibelo kwelokuthenga soba ngenxa sibaqede savumela kunabafana abanenkani khona omunye wasesitenge lo indawo lesibizwa ngegama lakhe wayengakhulumi wayengumuntu phansi omkhumbula abantu ugizela saplana kahle saqeda sathi mnyama sathi soyisusa impi manje sokufuneka sibeke imali yokuthenga ucelembe soba ngenxa nje ukuthi ngale nkathi kwisiphithiphithi thina-ke ngoba sesizenza abaholi sothi inyamalala sishone ehlathini siyithi aqaleliphi sasesithi ngoba sasihlonipha intshila le esasibahlonipha abantu abadala nje ngokuzwa nje sasisalandela labadala sathi uyabona-ke akufuneki siqale at least bengazi abaholi bethu la eThekwini kufanele siyobatshela useyiqala thina wathunyelwa insizwa ezimbalwa phakathi kwazo kukhona ugezela Gizana wayevela kukhuluma sengathi wehle kuthini mase sithi siyabona ke manje yasuka madoda sisiyalungisa nasemakhaya subone ngibuka ngiyagcina leli khaya kuba ngehlathini asazi nix asikaze sitrene nango matches ola sithembe icele ukuthi siyawazi uyagenqa ebese kuthi ngelanga lapho sicela ukubona omunye comrade waseMnambithi kodwa
umholi wabasebenzi, umholi futhi kade umholi we-ANC, sizwa nje enamandla, badecide ukungasilindi bayabaningi bashiya yena yedwa kuphela. Babefika lapha abafana bakithi bazothula indaba manje. Ukizema because bayahlupha. Akasasho ukuthi iplan yethu uthini, ukuthi azoxoxela bakuthi ayisusimbi. Angithi ocela mbasithi sizobathenga. Baxoxela mbasithi sibathengile iwombe elingaka. Siyayifaka. Hey. Wabatshena lo baba baphuma bemayoywana. Njengentsha elalelayo. Esebatshenile ukuthi niyabheka. Lapha emakhandeni ubonakele. Ufuna ukubulala abantu? Sasokulala ngempela ngoba sasokenqwaba belungu. Sasokencamesisa ngani yonke into sasokutelisa. Saqonda sathi ngqo. Hey, manje sikisene kusuwenzelani lo? Uthi hayi ngibatshengisa manje sihlathi. Insizwa yene kanje. Inomsa. Ngalenkathi kwenzeka lokho thina sazi ukuthi abaholi bangaphezulu kwelikhulu. Bakhuluma indaba ukuthi impi iqala nini lokho bangempela. In the first meeting of the National Executive Committee, uSulu wayaqhubela izinsizwa ezincane kunaye. Wathi uMadibadib wena uzoyihola. Bayibeka indaba ukuthi isikhathi sifikile. Waxoxa wayibeka. Bathi mayiqeda umuntu waphakamisa isandla kuqala omunye wayazi ukuthi yena nkosi yepolitiki lakwa-ANC. Elinye ikhehla ngokubani konje? Panikhumbulayo. Bani? Albert Luthuli. Chief Albert Luthuli. Kwala. Chief Albert Luthuli. Umthanda ukwala. Kufanele umthande ngoba nakho yinsizwa. Chief Albert. Albert Luthuli. Chief Albert Luthuli. Bani? Chief Albert Luthuli. Chief Albert Luthuli, no? Bayakhona kodwa yena wayepresident ngalowo nkathi. No, not OR. Huh? Not Mabit. No, he was dead. Kukhona wayelida ngamakhomandisi futhi. Moses Mabhida. No, Nathan. Mabhida sesimshilo. Ubani? Moses Kotana. Moses Kotana. Awuzolento enkulu. Moses Kotana. Uma ephendula labafana ababili bayengabafana ngalowo nkathi. Wabahlakaza bayimpuphu. Ethi nithini nifuna ukubulalisa abantu? Baphuma benyobozela. Masuphela umhlangano. Benyobozela. Mabefika labahlala khona wathi uSulu Dima senze mistake. Lalela kahle nanibasha. Senze mistake ngoba babemazi uLokuzana uKotane was the best of the politicians. Trained thoroughly. Uma engakakhuluma umongameli ngalowo nkathi uLuthuli bayekade ufuna ukuzwa ukuthi uthini kodwa ngoba uKotane was the best politically wonke umthinta. At that point he felt these young people bafuna ukubulalisa abantu.
uthi ke uSulu senze mistake ngabe siye kule ndoda kuqala sayetshena izwe kahle ngoba ayikwazi ukungavumelani nathi because we are correct lapha le ndaba ibekwe usheshiso so ngicela Madiba ucele ukuthi niyophuza itiye naye lapha emzini wakhe eGoli umhlalele phansi umchaze kahle uzovuma uzozwa kahle akezwanga kahle because ngiyamazi uyalalela uDiba wayenza ithuba ukuthi wacela bathi woze mfana bahlala naye bamqalela phansi kahle balalela wabuza imibuzo walalela ekugcineni wathi Diba ngikuzwa kahle lento oyikhuluma lebe ngihlasela lapha i-correct ngiyafisa ukuthi wena-ke nomfowenu lo kule meeting ezayo ye-NEC raise the matter again so idiscussa kabusha uyayizwa ipolitiki ne-majority ne-clarity yomuntu onga-agwishi ngoba ufuna uku-agwisha nje aboniswa ukuthi uhlakaniphile o-agwisha because he has seen ukuthi ngempela this is correct. And indeed in the following meeting the matter came back. India mangaza abantu mangaza mshuluthuli because the first to defend it was now Moses Kotane. Lo owaye the first to destroy ilokuzana indaba ebiletho. Yaxoxa isikhathi eside. And what is interesting, ngoba ibalulekile ukuthi siyazi into enjengale. Abanye bethu nomhlanje uma bene-view abafuna ukulalela abanye abantu. Bafuna ukuhamba phambili noma ngabe iyabheda lento. Lapho kwaba abantu balalela nayo abanikezana isineke ngokuchazelana. Wathi mayise isixoxo, and I must also say babehlukene phakathi. Omunye walabo bantu wayebalulekile ngalowo nkathi Chief Luthuli wayekulaba abaphikisanayo. Yaxoxwa kwajibuka abantu kwamnyama kwabo because they bazinikeza ithuba to discuss and understand one another. Babengaphikisani ngoba omunye ufuna ukubona uhlakaniphile. They were trying to find a solution. How do we move forward? As they were discussing at the end, they all agreed as an ANC, yes, we needed to take the arms struggle. Uma sekwenzeke kanjalo, sebenzelo uthi sebexoxa baqeda bathi nya ngoba phela i-ANC i-underground asikwazi manje ukusebenzisa igama layo sizothini bakwethu le party yethu noma le organization yethu siyakhayo manje sizothini igama layo yini ngoba sikwazi ukuthi sithi ANC yenzeka lento ngemva kokuba kuthe uma sebevumelene bathi ngoba sine alliance asikwazi ukuvele besithi ke sisithathele isinqumo asibizeni i-alliance sizoyitshela siyiconvince na ukuthi the time has come. Ngaleyo nkathi i-ANC yayilida i-alliance inabantu ngoba kwakhona i-apartheid mawungena umuntu omnyama wongeke ube yilungu le-ANC so kwakukhona ubani okukhumbula le organization abanikosini ongangisiza ubani okubuka sekuphelile
Okay? Indian Congress, no country. South African Indian Congress. AI nambona efana neyo kodwa ngenxa ye-apartheid sasingekho ndawonye. Ukhona i-Colored People's Congress nabo babeni kwindawo yabo. Ukhona i-Congress of Democrats abelungu-ke lapho oJoe Slovo nabanye. Kwase kuba khona indlela yekho Communist Party. Yes. No, Communist Party was banned by that time. Sacked, totally, which was part of the alliance. Baba Biz, bazoyithola kubinda. Now, ngifuna nje ukusho lento ngoba kufanele ukusifundele bandla lenkosi. Ngenkathi kuthiwa sikuyohlangana ne-alliance, amanye ama-comrade within laba sebevume yonke into bacela ukuthi bathi singacela ukuthi mase kukhona i-alliance isiqale lapho besiqale khona ke siyiphikise lento na. Kwathiwa yenzani manifuna? Yahlangana, umhlangano wathatha usuku bonke ixoxe ndaba. At the end they all agreed. Yes, the time has come. Convinced because bayikhulumile lento. Bangena wonke amakhona to understand what are the dangers, what are the successes, blah blah blah. Yabona ke thina njengamanje uma sihlele kanje emhlabeni sifuna uhamba khona manje. Singakaxoxi lutho. Ngoba we believe we know it all. That's a problem. Bantu ngasiphelile indaba sokuthiwa okay igama ke ulithuleke owaxoxa indaba yabantu abamnyama ukuthi baphila kanjani. Eyinelisa lapho kuliwa khona. Wathi usibona nje thina abantu abamnyama isikhali sethu esinaso umkhonto. Wathi sinendlela esilongayo uma silwa nomuntu kulabantu ababili balwa ngeinduku not ngomkhonto. Uma belwela ukulwa nje bahlulana. Kodwa uma sekuyimpi uthatha umkhonto. Walinganisa ukuthi uma kulabantu ngokwesizulu nangendlela abantu abamnyama benza ngayo, uma omunye esehlulwa unendlela ayasho ngayo akasho ukuthi ungehlulile. Uyathi kuthiwa nje maluju noma khumu. Uma esho njalo lo oshaya umunye kufanele ukuthi ahambe. Uma engase athi uyaqhubeka bazomnqanda abantu. Uma eqhubeka bazomshaya. Uyahlonishwa. Wathi uma lo waya elandela lo mhlawumbe siyamkhokhobela ngokufuna ukumshaya impela. Lo afike ekhaya lakhe. Uma esesenyanga ethi uzoba yini into esukisise eyisikhali la umkhonto ohlala phezulu osebenzisa ngobulwiphi. Wathi ofana uthatha umkhonto wakho uphuma ungasamshaya ukwazi. Wathi mina ngokubuka kwami kulesigaba esifike kusona lapho khona abelungu besiphuca umbuso wethu bathi asenze njani kusho ukuthi sokufanele sibe uma sizolwa ke sesothatha lo mkhonto akusewona umkhonto womuntu nje sekumkhonto wesizwe sethe simnyama. Lo mkhonto uphuma lapho noma ngabe siyathanda sithanda asuqambanga nje ngoba sisithanda umkhonto. Sahamba
edebsini zabadala abathi uma senixakekile kufanele nithathe umkhonto nini. Kwaqanjwa umkhonto kwathiwa umkhonto wesizwe. Okwakufanele manje uthathe ikhaya ulwe ukhululizwe lakithi. Angazi noma nayibona le ndaba. Niyakhumbula ukuthi iBhulu lathini yebo intsha yathini yini ayisegcineni obani manje labakhulumayo motherboard ulapho kwashintsha khona isimo besingakwazi-ke ukuthi sizothi ngoba manje siyabona ukuthi ihlupheka iningi bese sifuna enye into. Abadala basitshela ukuthi umkhonto is a solution to solve our problems. Esingeke senze ukuthi ibalulekile ukuthi siyibambe kanje lento ngoba akuyona into yokudlala lesikuyona. Akuyona into yokwenza nje ngoba kwenziwa. Akuyona into ukuthi sibe nomhawu noma sifuna ukuba ngcono kunabanye. Into yethu sonke le umkhonto wesizwe okukhulula umuntu omnyama. Yabona ungasuka labantu abamnyama bafa since the coming of the people ababesenza into abazenza zona. Into ongayikwafuna ukuyilalela. It is very necessary for us to liberate ourselves. Akekho umuntu ofika noma bangakhuluma lophulile. Akekho umuntu oyofika yithi esezikhipha. Kuba buhlungu uma sisonke sihlangene kanje phela sixabana sonke. Ngamanye amagama isho lento ukuthi ukujula okufuna kwethu kwamkhonto wesizwe akulingani. Okunye kuyisicekanyana okunye kuhafu mhlawumbe kodwa bakhona ke nabokugcwalisenya abangitshela ukuba silindele ukufa manje kunokuphila. Uma kunjalo kusho ukuthi ngamanye amagama uyazinikela ukuthi for abantu bakithi I'm prepared to die to liberate abantu bakithi asebahlupheka ngohlupheka. Ngoba noma ungahlala uphila isikhathi eside ubusa awuzozilutho. Sithi ke kungcono ukufa ufele khona kukhona nawe kwenzile. Ngamanye amagama ucabanga ukuthi ufanele ukuthi ujule kunendlela okuyiyo. Ujule kushone phansi. Sasenza nalofana. Uma umkhonto umenyezelo umkhonto wesizwe usumnili wona ozobaba. Sasambe sifuna ngala kanti laba abakhokheli bethu abanye babaphethe abasitshela lutho bayahambela into. Hawu nathi siyifuna bafana. Ingaphi? Ngoba kwakuthiwa imfihlo nokuba nesibindi ungahambi ukhuluma zonke izinto lezi ibalulekile. Sasingakwazi ukuthi sigxekane. No. Sasingakwazi ukuthi sigxekane. Sasingayikhuluma izinto zethu esigangeni zaziwe izitha nombani. Ngoba kwakukhona idiscipline lebisho umfana wasenkandla. Ingakho kwahamba abelungu babona ukuthi ayikho lento. Gcono basarele. Basirobha still ngoba bathola abantu impilo ezizobasiza. Kwasho ukuthi ayikapheli into ethu saphambili. Besingenaso esinye isizathu sokuthi sohlala sifele ngoba uNkulunkulu akasithandi. uNkulunkulu asenza sonke ngokufanayo.
wasishiya sinjalo kubuwe mawungafuni ukuthi ube yinto engcwele ufuna ukuba yinto nje. Ngiyabona abanye abantu umuntu esephuzile engasazazi nokuthi kuba negama lakhe kodwa ufuna ukuthi sabe nobashaya bashasa babulala thina basazi akasaboni emehlweni kodwa. Ngizama uku-emphasize into eyodwa ukuthi ukuthatha isinqumo sokuthi sijoyinele umkhonto sifuna ukukhulula izwe lakithi kufanele kube yinto eserious hayi encane nje. Kufanele kube yinto nje kudlalwa ngayo. Sidlala ngayo kanjani? Yabona ngesinye isikhathi ukuze uthi hey ukufunda lokhu ngesinye isikhathi kuyinkinga. Whilst kubalulekile kodwa at the same time kuyinkinga. Khona kwesize just 1 year nenyanga akunjani? Kodwa indlela esesiwakhe ngayo ngesidumbu iyamangazi ithuse izwe lonke. By the way, ayithusanga nje South Africa kuphela ne-Africa, the whole world. The whole world. At the same time, senze into ongazange uyibone emlandweni wempi makuthiwa kuyaliwa. Abelungu benza izinto ezisheshayo lapho khona ukwazi ukukhuluma nomuntu umfonele manje ine-minute eseLondon akhulume nawe into ongaziyenzeka kanjani. Kuyashaya hello sekushabela ukuphela lephesheya seyifikile njalo. And thina sihlupheka sinje, we miss the real things. Lezi ebekade lenze izikhulumi kufanele ukuthi sibele inhlonipho whatever. Lezi zinto ezimnandi eziphuthukile sikhuluma ngazo manje senza yonke into manje yizo futhi esilimaza ngaso thina qobo. Kuhle kuba khona into ephakeme lapho kodwa uma umuntu ufanele ukuzicabange uzoyiphatha kanjani. Angicabanga mhlawumbe bambalwa abantu abangathi abekho emagrupini. Bambalwa athandwa labo amagroup ethu. But inkinga esibulala ngayo organization kulawo magroup mayibabo. And then kuzeki ngeke nikhuzeke because inkinga is life. Angazi ukuthi where did we get ukuthi sizoba namagroup lapho sikhuluma khona ukuzondana nezimfihlo zethu zilalelwe yilo lonke izwe lethu. Bano ngaphika ukuthi akukho lokho. Sikwenzela if at all we want to liberate abantu abamnyama. Why in the war awukazi uthathe amacebo akho nezinto zakho uzitshene isitha sakho? Siyakwenza thina sonke kulelo kudlana enkuluma ngani amagroup phekani manje njalo njena nayo yonke into elalelwa izitha zethu sisazi nokuthi sicabangani senzani ngoba into zabo lezi bazilalela. Siyezwana. I don't think we can remove singakhipha usulu lapho noMandela. Ithina nje simazi bambe one by one. Ngoba asikho lapho sikwelinye izwe. I-civilization yabelungu esikhundleni ukuba thina siyisebenzise to help ourselves, siyisebenzise to help the enemy. Bazi yonke into ayikho into abangayazi sixoxa ngoba uyabona nje masisuka la
uzothi hey besilapha yazi nje Thixo wasethothi kodwa iphi revolution la iphi ithina sonke abahloniphayo nabangahloniphi lento yalezi zinto okukhulunywa ngazo into nje yakhiwe kodwa yakubulalizwe ibulala ithina ke manje athukani benzela lokho washa bavuthile enemy yabhala njalo nanto amabusiness ngeke umzumlungu enza lento esiyenzayo because bayazi ukuthi bayimbijana kufanele ukuthi bayiphathe kahle into zabelungu zesihlangisi noma sesiyayithola inkululeko bobe sebesazi mhlawumbe bobe sebesinikeza amakhwenyana akangeke basho ukuthi yes bazi lonke abacabanga kunini konje lapho uyizolo no sekuseni namhlanje abamabili ababhala imina awukhuluma nxamalala awukhuluma angikhulumi ngiyengale njalo because lo bengisenkantolo sengikhohlile besisenkantolo kunele nje lo lapha sehamba babuya nento zabo bakephewa ngathi ngikhuluma angizile ukuzokhuluma ngisentaleni mina lomfana angisho lutho it's not my wish ukuthi ndokhuluma nje nabantu ngithanda ukukhuluma nelokuzana Thixo ufuna ukuzwakala kuqala abanye bayibhedele nje bephethe bafane nami ngeke silithole kanjalo izwe as a reality mhlawumbe it take a long time because izinto zethu zo ayingalithini ayikho engaziwa ilokuzana bathole phikana akakaphika bebenje ngeke liphike why can't we stop those things sikhulume la kufuna sikhulume ezinye izinto nini into ongayikhuluma thina sikhuluma lezi zinto ayikho into ezwa yithi ingaziwa ayikho phikana yinizwa ayikho kodwa sifuna izwe manje kodwa yithi futhi sibusele emva manje ngiyafisa ukuthi angazi ukuthi singenza kanjani because nilikhuni ngoba ngihlakaniphile uma singaze sithi ayiphele leyo nto ngiyabona yahlangana sihlangana ngempela backward akunjani thula kufanele if you're serious you must be serious ngemva kokuthi sesiqedile ungazenza lama-group enu because nobody authorized ukuthi anizukhuluma kulabo enisebenza nabo khuluma nje yonke iSouth Africa ngaze yaqhamuka phikani sabotage basho bayaziyo lezo ngamanye amagama lento esingene kuyo is a serious thing akuyona into yokuxabana akuyona into yokuxabana akuyona into yokuqoshelana akuyona into yokubukisana into yokuthi asikhulule umuntu omnyama and if sifuna ukukhulula umuntu omnyama asibe serious ngiyajabula nje ukuthi sibangaka ngoba siqhamuke endaweni eyiningi udaba lolu ebekade ngingazi uba ngena ngoba sibuzana konje sibuzana sithini command
ake ngixoxelele kaCommander ngayixoxe ezinye. Yazi ukuthi uCommander usho ukuthini? Shuthi sonke siyalingana. Sonke we are the same. Akekho ophethe omunye siphathene. Sonke siyalingana. Leyo nto yenza ukuthi sibe weak, singahloniphani. Because uCommander ngidlula ngapha. Commander, yeah, Commander. In the serious vocabulary is a military word. Commander, umuntu commander ama forces. A commander yena masikhulumela kakhuluma omunye umuntu. Sayifaka ngapha sasijayini sami ukuthi sisheshe sithathe umbuso. Manje sihleli namatheli 10 ne. As a result, uyazi le nto kuthiwa yini lokhu zanelena nayo. Parallel. Iyo le because umuthi no kukhethwe mina ukuthi ngiphethe. Navela ikhethela abantu bakho. Niyalingana manje. Commander. What's the problem? Ngenhlanhla ngiyanazisa nina. Sesiyixoxele siyayiqeda yonke lo. Comrade siye ukwenza lento esiyenza ngoba ayisizi ngalutho. So ilungisa nje yonke kahle. So imemezela phakathi nendawo siyayilungisa ukuthi izinto zizolunga ukuze sihloniphane. That's why ukuhloniphana kungekho. Konke ngcono nami ngcono nithi uCommander sonke. Yeah, so Commander, what's wrong? Good morning, Commander. Good morning, Commander. Yazi ukuthi shone another thing. Issue ukuthi ucabanga kwethu we are very slow. Siyenza nje lokho kukhambile. We are not sitting like the two old men when we were banned. Abahlala phansi bathi, what must we do? The time for to take up arms has come. And they were ready to convince others. Baba convinced us sufficiently. What they were thinking leaders. And I'm very happy with an internship leadership. But again, I'm saying this because ngifuna esicabange ngendlela thina ezumkhonto wesizwe. Ake nilalele nje bekunini konje. Bekunini. Oye sitaba separlament obani? The honorable people. Abasitumazile ezweni. Abasiphoxile mayibabo. Utshenda ungayibuzana. Kule nkulu hayi kule ncane isiphoxa ngokwayo nayo le encane esinayo. Inezinkinga zayo kodwa le nkulu awu. Yeheni. Sebekhuluma lapha thina silindele ukuthi basitshele isifika la siya khona. Babhizi baxabana. Bathiwa benzeni. Hayibo. Nanku umhlolo. Wavuka ngelinye isonto ngisazi liphi ukukhulunywa ngathi nje baya bulalana sinowaniyenza sikenze lutho. And ngiyazi ukuthi one of the problems sifake abantu abasebancane lapha youth. Angisho ukuthi yona uhluphayo but yahlupha. It's natural. It's natural kubantu abancane ukuthi basebenze ingqondo bayivule besikoke bangakhuluma noma yini. Ingakho kufanele ukuthi balalele abantu abadala. Ingakho kufanele ukuthi abantu abadala bakwazi ukudila nabo ukuthi thulani anikazi lutho. Ngathi ungahlangana ngisho nenyoka emgwaqweni. Musu uzokwenza into enzima.
mina ke ziyangihlupha lezi zinto ngathula ngalala busuku bonke ngithi yo so sibe siphi la why kungabonakala ukuthi nansi le party efuna ukuthatha izwe unqome ukuthi hayi ngiyabona indlela yenza ngayo hayi khona part of the thing ilebe ngisho le inkongo lekukhulunywa ngayo because abantu abakwazi ukuthula bakhulume izimfihlo zabo ezinye ilokuzana inhlangano nengcanyana ngeke uze ubake baxabana okanye lokwakhuluma bathule kuthethwa thina ukuthi sibaningi zothathizwe khona manje hit we spend more time sithukana senza yonke inhlobo yethu akumnandi kuhlungu mfowethu. If at all we said we want to take the country, the focus here should be there. Ayingabe into encane. Laba abanye basebancane babangena ukuhlakanipheka kakhulu, ukuhlakanipheka kakhulu tjena walafu. Akusokela isikhathi salokho. Isikhathi salokho siyofika sesikhululekile. Iningi ngabe izinto kufanele sizenze. Uma sesithathizwe kufanele silishintshe. Dramatically. Not kancane. Shintsha imithetho sishintshe impela. Akwazi ukuthi ungahamba idayimoni elisibhekile nezinye izinto ezibuwa phansi zethu sithathwa belungu bayaceba le pressure asukwazi sibuya helpless noma sithi sithatha umbuso uthathwa abantu bakithi bathengiwe abanye babo yimpindi bahamba nabelungu Nkulu kabi into kufanele silungisele abantu bakithi bahlupheka abantu bakithi bahlupheka ngempela encane uma silibele thina ukubanga sodwa siba ngobala bakubalulekile siyobasiza nini labantu asazi nathi kulungile ngeke ngiyeke lezi ndaba kodwa ngithenga ngiyithinde ngoba sila siphelele akukho lokuzana sithi lokuzana tene kule committee akukhulume high command kuphela ngilenhlanga kwasonke sikhulume kahle uma sinesazela soyilungisa le uma sinesazela sizoyeka ukuxoxa imfihlo zethu sizimboze okanye sizivule ebantwini ngoba kusho ukuthi phela ucomrade wakho umbiza ucomrade awunandaba naye utshela into oyithandayo ushonele usho ukuthi ngamagama sikhona nje uyabona nje uma ungabuza ukuthi njengoba kunje sokusele manje lokhuzana lolu khetho lizayo siyathatha ngempela kodwa abanye abantu sebeyalandula khona sebeqala ukulandula ayikho lento lenziwa ubani yithi nathi-ke siyawenza ama-mistake sithathe umuntu simbone egqoke kahle kanti inkinga nje ongazi ukuzoyithini kulungile engiyeke le ndaba kodwa ngifuna ukuthi ihlale thina to join konke wesizwe to liberate our people who have suffered for centuries is not a small matter. It's not a small matter to play about. It's a serious matter. Thina sithathe isifungo sokukhulula abantu bakithi. That must be seen in our action, in the manner in which we work together to liberate this country. We can do it faster, but we can also take a lot of time if we are not serious. Khona abantu ngathi babulawa ngey'khundla engathi babulawa umthakathi wahamba uyasha lezulwini nawe uyasha emhlabeni into engathi ishu uma sisheshisa siwina ayikho into engeke siyithole ngale uma ufuna ukuba ilokhuzana ibhanoyi oba ibhanoyi ube yonke into so bese siqedile phela sesiphethe yonke into sekuyethu
thina sibambezela lokho. Kukhona abanye abangafuni sihambe ngoba bafuna ukubeka imali beningi akaziwenzayo. Uyazi khona abathengwayo namhlanje basa-recruit. Yabona uma sene-recruit mhlawumbe nazo ukuthi ube-recruit. Ngizothi usengi-recruitile ngafika mina le gayini bafowethu nodadewethu. Ngi-recruitile. Ngiyahlambuluka please. Ngasho njalo ngiyahlambuluka. Ngi-recruit osibani bani. Yena lo manje ngibulaleni fine. Kalula nje. Ukhona ababulala abantu bakubo ngoba besaba ukuthi bavele ukuthi bayizimpimpi. Akuyona indaba yethu le thina senze lento yethu. Ziningi izinto esesikhulume ngazo. Sithe sifuna amakhosi abuyela phathizwe. Akukhona ukudlala lokho. It's a serious matter. Siyayikhuluma nje leyo nto. Usuku nemini so that onke umuntu azi ukuthi yini lesifunayo. Sijike sifuna ukubitiza ngezinye izinto biti. Siyeke izinto okufanele ukuthi abantu babone ukuthi hey laba bazoyiletha inkululeko. Sihlupheka kathi sikhathi inhlupheko zabo. You can go to everywhere uhambe ngothukela. Sukela phansi zokuphomphansi. Kwakhiwe yonke indawo kwashona ezansi. Akukho ngisho lento eyonesi kuthiwa isibhedlela naso nesisincane. Umtholampilo. Asakhe ngisho umtholampilo nalapho esiqhamuka khona. Ngisho abantu bethu okuthiwa bakule lokuzana kuthiwa yini lokuzwa kukho ukhethweni ngokushesha nje. Local government. Do you know that many of our people who are in local governments, majority, they don't talk about their places in the homes. Land kuchena khona. Bonke bakhuluma ngento zabelungu. Emzini abelungu. You go to every other rural area. They don't think you can tar the roads. Lezingena emzini yabantu. Akuyona into yabo baxoxa ngento zamadolobheni only. And it's a fact. Abanye umuntu azasuke edrobheni. Edrobheni fine, unankinga nayo. Kodwa inkinga ukuthi uma ungazange ubheke kahle, uhlala edolobheni ubuso unemali yonke, musugugile wonpeshe. Abantwana bakho sebashada bashona ngale awuhlupheki ikhehla maye babo. Utshenda ungayibuzana. Lapha singakhokhi khona. Lapho kufanele ukuthi ngabe siyakha sibeke izibhedlela zethu, sibeke yonke into. Sihlale lapha sakha amafemu ethu lapha. Asikwenzi lokho. We look funny at the time of civilization. But we do look funny. Nasemakhaya kungcono manje sisiqale ukwakha nasemakhaya. Kodwa sihamba phi itshanini inhlabathini. Into esingathi kokulaba esikade sikhuluma ngabo. Lapho nje kuthiwa khona umuzi libe khona intele liya khona. Why? Ngoba kubelungu njalo. Why not us? So yenzani leyo nto masibhizi sikhwebana. So hluphe kunomphela kusiyana. Kulungile manje inkosi. Lele zansizwa. Kuthiwa nobani wona? Do or die. These comrades, just a short story. These comrades, amaguerrilla, sasisonke lehluphekile. Kwasekuthiwa sesiyakhuleka sabuya sabalapha ekhaya. Ukuhamba kwesikhathi abaholi be-ANC bayithengisa nje i-ANC sibhekile bayishintsha yaba yenye into. So that's why I always call it is ubani umfophethe igama lakho sengikhohlile.
Ramaphosa ANC le ekhona le ngantishu. It was in the situation of that nature that this name emerged. Hamda kanjani because besingatholanga nabantu bakahulumeni nami ingekho nje. Sibanga izinto. Manje ngoba ngiyazi ukuthi ngajoyinelana ngathatha isifungo esingeke ngiphinde ngithi ngiyasusa ngasithatha ukuthi uma kufanele ukuthi ngife angife fela abantu bakithi at least ngofika naNkulunkulu ngichaze into engconywana ukuthi bengizama ukuthi hlulwa amandla ngithi awuthumele indiro zakho esuke ziba shane kwaba bonke ngenkathi kufuneke ngiyoboshwa ngingenzeli lutho tu ngoba kuphela ngithe kubameli bebheda bengenza umsebenzi wababawunikiwe ngathi ngeke ngiye lapho bengibeke icala phela ngabatshena ngathi angizi ngeze bekuthandayo ngangishilo ngisho nami lami if anyone who is in the wrong like me ngeke ngithi sengibeke kuleyo ngenza imihlobo yento le sengizodlala abantu okwakudabukisa kakhulu kwakumama lobayikhipha isigwebo abantu sibathembayo ukuthi ayike ibona abasho kahle bethi dudana nje nabonke belapha ngabona ukuthi lento lokulima mina ngizibuya lapho ngabatshena futhi angizange bafihlele ningalithetha lokuqala ngeke ngizwe bathukuthela bakhohlwa ukuthi umthetho uhamba kanjani bakufaka ejele ngeke ngizange kwenzeke lutho lezi insizwa ke sisuka kude nazo nothi nje ngaphandle phela mase sila uma ngiqala lento ukuthi ngeke ngife ngazange ngishintshe le South Africa kungcono ngifele khona ngakhuluma namakhombrethe amaningi hayi maningi ambala ukhuluma nabo nje madoda uyabona impimbi siphethe asikwisizwe ngabona ukuthi hayi uma ngikhuluma namabandla siyezwana ngabona no ayilungile le angiyele nje bese ngiyidudula ngedwa kodwa nje lokhu ngiconsult nama-comrade esikwazi ukukhuluma siconsult nabo bengiyawo umcomrade lohlezi lophethe lesifundazwe salamanje abantu okukhuluma nabo wazi ukuthi uma ukhulume nabo you can argue, you can disagree, but akekho umuntu wesithathu ozokwazi. Uyabona nje uComrade uMkhulu is one of the people esaxoxa eqaleni. Saxoxa wazobhala document. Awufundela zona uyabona. Ayifunda futhi safunda siyexoxa. And deliberately kwakufanele ukuthi senze into efuna thina. Bahlala lapha ugogo. Bahamba ngisho ingane zakhe bamshiya sonke. Wahlala nje ugogo wathulothi. Ngikutshela nje into engaziwa. Ngenkathi ngibona ukuthi eyikubi la. Kufuneka abantu manje. Kwakulula ukuthi ngihlangane nayo indoda isikhathi sishayile. Azange zihluphe. Kodwa ngoba uqhapheshe le politician bathi yeka ufuna ukubatshena ukuthi ngihambela. Ngomsho nayifunda incwadi ayibhala. Wakhongolose. Bayokhuluma namawabomvu amakomanisi. Kwathi ngihamba manje. That is politics everything. Abezwanga nje ngendaba.
ngabona ukuthi la ngoba abantu bathanda ukuba sengifuna umuntu manje uzothi mayikhona akekho ozombangisa ngoba akekho ngabona ukubangisa insizwe athi nami ngifuna ukuthi ngiphathe isifundazwe no ngoba ngangibona ukuthi lo kuzimalana bajoba ngenza nje example eyodwa ngayo kuyena akhuluma some comrades ebekuza ne-SNK ngapha ayikho enelapho engazange ngikhuluma khona ngisho eCape Town emakhaladini because ngangithi the time has come for us to change ukuthi kwenzekani emhlabeni. It is in our hands. Osungikhumbulile but ngathi mase ngibona ukuthi no angifuni ukuphela isikhathi ngifuna sisheshe sifike lapha base ngithinta lezi insizwe zingakabi nalo leli gama ayihlanganisa ngoba ngiyabathemba ngiyabazi sadlule kuzimene nazo ngiyazi ukuthi azisabulutho ngiyazi futhi ukuthi sizozwa zinayipolitiki sayinika ithuba lokuyixoxa indaba lokuhamba sayishanisa phansi akubona kodwa nathola nabanye kwezinye indawo khona engimathuma ngisho eMozambique nakwezinye indawo nase-Afrika ungazi umuntu nje kodwa ngase ngithe sifike kwaMnqamula Juqu uma ke sengidibana nale nkinga yokuzana sebehla beza lapha njengoba kade ichaza lo baba beyichazela kwakunomnandi kwakungelula bafika bahlala lapha sahlala nabo ngasho namathi ayikhona lezi insizwe lezi nofuna nasezulwini uma kuhleziwe abanye behlezi le kude ngoba sibaningi ngiyothi abakhushule abantu bazohlala eduze kakhulu bahlala senza lukhulu na naye kubona ngoba ngibazi ngibathemba ayikuthi ngingabathemba abanye babekude abanye ngakhuluma nabo kakhulu particularly from the Eastern Cape kodwa mase kufika isikhathi angibonanga ukuthi kufanele ukuthi ngibeke bona phambili babe ubani tukutho abantu abakhulu ngathi no kufuna babe la because amasosha la uma izinto seyihlupha ngeke basuke lapha befaka into ezicabacaba kuthiwa bayolwini kufanele baphumela umsebenzi wabo umsebenzi we-MK from the beginning to now was to fight and liberate our people. It was not to fight for positions. No. Fight to liberate Mdomiyana. They believe in it. Sasebenza. Galekati ukamgalele gama, it was as a result of them saying we are here to defend our comrade. Baba ngabehla lapha ungazi ukuthi kazi badla abantwana bamanje. Social kazi lithi ngilambile. Babamba ngishino kama sekukulu bayose bayidla baqhubeke balo. Abanye abantu ungababoni nje. Phela. Base ukhamka lokuthi they've taken a decision njengoba lo comrade abesola ukuthi we are going to defend our comrade. Come what may. They were ready as they are now. Satolana sezwana kahle ngasho ngathi seyizwe zansizwe zazizwelezi. Kwafika isikhathi ke sokuba busy kakhulu. Aqhubeka besebenza. Kwakhona into bangayithandi izenzekayo. Babona nami ukuthi no nami sengathi ngiyamosha manje. Busy ngalokho khathi nehleke ngiyuka ngishona le.
enye lezi insizwa ithukuthele yabhala incwadi ngeke ngilishe igama idisbanda i-structure esakhiwe abaholi ubabhala incwadi uma nonke ufaka abanye ngaze ngahleka ngasihlekisana naye ukuthi emfana kithi wayenza indaba. But that tells you how serious they are to liberate this country. They took a decision that they were ready to die. Ngisho lokhu ngabo ngoba abakaze bangiphoxa. Ayikho indawo abangayihambanga la singakenzi lezi lezinto zethu manje sesinazo zonke. Ayikho indawo abangayihambanga, and I trust them. They trust me too. Bayazi ukuthi mina I'm ready to die anytime as they are. Because sakha umbutho omkhulu ubalekile ukuthi bonke abantu baparticipate endaweni ezahlukahlukene, but kwaqala bangena iy'nkinga, baqala kungena iy'nkinga mase sibaningi. Bathukuthela baganonwayo benza izinto manje singakayixoxi njengale kade ngisho nje. Ngathukuthela ngathi yabona bazophuma egiyeni manje. Ngamemezela ngathi bayagana laba lento kalokuzana le ababizwa ngayo kufanele isusweke manje ngoba bayagana. That tells you how honest we are between us. Ngeke ngibancenge uma benza into wrong, ngoba ngathi ngenza into wrong akwenziwa lo. Ake ngabayeka ngesikhatshana bedumele ukuthi ngatshela igama liphelele. But ngase mina sihlanganeni madoda, ngathi ngangithukuthele ngoba ngabona ngathi kukhona into engizokhipha eceleni. Leli gama lisela soze liphele ukuze libalulekile lapho hamba ngendlela ebalulekile. Manje besihlangane nabo owethu umhlangano sithi kulo mbutho wethu there are many things that are wrong, many things. Sithathe isinqumo sinabo manje sohlala phansi sixoxe kabusha ngoba ngiyabathemba. Ngase ngithe abayeke ukuhamba kuzo zonke indawo ngiyabavulela manje ngoba ngifuna baqande ngokuhlola, baqande lo mhlolo esinawo yabantu abenza nje abanye bayadelela nje. Sizoxoxa nabo manje sakhe ilokuzana iplan. How do we make this organization what it is supposed to be? Bazothola nabanye abafana nabo kwezinye indawo so that siqinise ukuthi lo mbutho ube lento esifunayo. Baningi abantu abenza umathanda, akufuneki lo. Asidlali. Ngifuna nazi nabazokwazi ukuthi laba ngale kwenye group nawe uzoyiletha eceleni manje. Eseceleni nje yenza ukuthi ngoba phela ngiyazi ukuthi bafuneka siyithathe siyibeke. Uma kukhona abayigidlizayo sobayeka nje sibashiye nomuva. Aphandle uma besivimbela-ke sobashaya ngey'fuba. Beke ngezandla ngey'fuba. Suka. Ngifuna nikwazi abantu babona benza izinto bekhuza beqoqa. Nazi ukuthi ibandla lami leli engifuna ukuthi lenze umsebenzi walo manje uqonde le organization ngoba igwegwile kwezinye indawo. Lokho ngithi funa nje nikwazi lokho
asizukuyimemezela ngimemezela nje ngoba sibancane bafuna yonke indaba aqondise bathi thini okuhluphayo bafike kuye eduze uma ihlupha kwamnje nesifuba wenzalo siyezwana ngoba i-belief yethu nabo when we're working together kumnyama we're saying we want to have a free South Africa from Tomnyama and will never allow abantu abazo disturb leyo nto singaxabana nje uxabana phela njendaba nayikuzama akubona kodwa bala bakhona kwezinye indawo engakhuluma nabo sayilungisa le after all it was our duty as freedom fighters Qatar to ensure that we come to the final country yethu asasoni manje ngizofisa abantu bakuxoshe nawo nabangani babo lezi semaceleni ibe strong lento yombutho wethu wamasosha ingabi weak. They can talk very rough with you love but bayilungela abantu benkosi ingakho nje uma becela ukuthi kube khona lo msebenzi ngithe makucela bona kucela mina ngathi noma kanjani uzoba khona ongona bengizodayisa inkomo zami zonke ngoba bengekho lutho uma kuyibo ngiyafisa ukuthi lokho kwenzekela ikakhulukazi ubafowethu nodadewethu abadlala ugalofu nenza into ebaluleke ngendlela esimanga engifisa ukuthi nakusasa ningesaba uma kukhona ithuba lokusiza lezi nsizwa enye yezinto abafuna ukuthi bathole imali ukuqhuba umsebenzi wombutho ukuthi lezi zinto esizixoxayo nabo zenzeke ngoba isinayo imali uma nje ningalokhu njalo nisidabukela ukuthi awubani njengoba kunje please ake sikwenze lokho abe nemali bangaze balindele ukuba kube khona lokho uma nje bengathi hayi sifuna nje sikhomane sincane nje salabafana eso lokho siphosa lokuncane odingayo ukuze bakwazi ukuqhuba umsebenzi wabo bayadinga ngithe ukubona nje ngihamba amazwe ngifuna imali yabo nje not yomkondo yabo nje ngoba kufanele ukuthi lo mbutho wethu sufake endleleni ube yilento esifunayo ungabe into efuna ama individuals ufunwe yithi and sizokwenza lokho soqoqa nabanye this time abebekade bekhulumela enzazi nabathi sebegugile akugwa la awuyisosha forever akugwa kodwa ngiyanibonga bafowethu nonke nje bonga wonke umuntu okhona la kakhulukazi osomabhizinisi nenza into enhle kabi ebonakalayo ukuthi la yithi la siyahamba siyaphambili sokwazi ungafikela siyakhona siyahlupheka namhlanje sinabo abangani ngaphandle abazokwazi ukusincedisa nabo bafake imali encane kodwa ekwazi ukuza kalula ikakhulukazi ngoba ishabangani bethu ngaphandle nabo bavula amehlo kwenzekani la abebengazi ukuthi izophumelela noma kuzokwenza kanjani manje bancibeka bayaqhamuka ngemulo siyaniza ukuthi impela nenza kukhulu ozani phela soxoxa akusafani ukuthi ngale yakade besho ukuthi lo bazodutshulwana la ngoba into yethu sayenza ngesihle so ngesihle futhi sebenzisa into eyodwa nje balekile ukuthi kunalento okuthiwa i-majority rule uyabona lapho sinikwe esandleni ukuthatha izwe lethu kodwa ke thina abantu sikubona lokho uma nje sonke sikubona kulamahlo kuzanezayo
siliphethe izwe. Mase siliphethe nokolumhlobo. Akekho umuntu ohluphe eSouth Africa. Sinayo yonke into la. Eyondla ngisho ifike ezingabikhona. So ngiyabonga kakhulu, ngiyaxolisa ukusengithatha isikhathi senu eside. Ngithanda nje ngoba naku sibaningi siqhamuke endaweni ezahlukene. Ake ngichaze nje izinto ezingikhathazayo. Angichazanga zonke, chaze nje izambalwa. Ngifisa ukuthi sazi ukuthi akukhona ukujabula kodwa sinakho. Uma singakwazi ukondla inhlangano yethu siyikhulise, ikhulula abantu, phela kusho ukuthi siyafeyila kulokho ebesithe siyakufuna. Mhlawumbe asiyikhuluma ipolitiki ngokwanele. Njengoba sizokwenza lokhu manje, sizokhulisa i-political education kithina sonke. Nami nje ngiyafuna ukuyifunda ngoba ngafunda kakhulu. Uma singayenzi sizolokhu senza izinto eziphume eceleni kanti kushoda ulwazi. Kufanele ke sazane, sazi ukuthi senzani. Lokho engikushilo ningakuthathi kancane kwamagroup. Ningakuthathi kancane kwamagroup. Siyethukana lapha. Sikhiphe imfihlo lapha. Kodwa sonke siyazi ukuthi le nto iyalalela. So everybody is listening. Ayikho enye into yokulana inhlanganiso engengayizwa efana nathi. Ngizocela impela ngifuna ukuyigcizelela le. Ake nicabangisise ukuthi sizokwenza kanjani ukuze sibe inhlangano ehloniphekile. Inhlangano ezokhulula umuntu omnyama. Ithemba labantu base-South Africa lethini kube kufanele kuba sibambe endaweni yokhokho bethu. Akuyona into yazenzakalela, yinto eyaqatshangwa, yinto esanikezwa yona abadala. Asikwazi ukulibazisa isikhathi sokufika la siya khona. Asishesheni. Ngiyethemba sisonke ngoba kuhle. Ngiyafuna ukusupporta le nto ethe lento yaleli bandla kufanele kube into eyozokwenzeka mhlawumbe yeli ingapheli. Iyasiza futhi ngoba sikwazi nokuhlangana sazana. Asikwazi ukuba umbuso okanye inhlangano enkulu ethembeke kangaka kodwa sazana nathi nje ngoba sihlangana. Kuhlangana nje kanje kusho lukhulu. Ngelinye ilanga ngeke kusaba kwethuani ayileke bona ngisho le mali yemali sisobe sesithi nje not less than 10 nasibona yobona kakhulu calculate believe not less than 10 10 something angisho ukuthi kodwa ngoba sifuna ukuba nemali senze konke esikwazi ukukwenza ukuthi sithole izwe lekufinish. Ngale siyobusa. Akusekho kude eqinisweni. Uma sifuna, we can reach the destination tomorrow if we want. Thank you very much. Ngiyabonga. Thank you. Thank you.